Hawu. Sisi, nabhekana kanje uyamazi lo? Ngiyamazi. Uba Unobuhle bakaDlamini? umazi kanjani? Umngani wami. Umngani wakho. Wena futhi uyamazi lo muntu kulesithombe? Yamazi unobuhle lo. Umazi kanjani? Ungomunye wabesifazane engike sanomdlalo nabo. Sorry. Shuthi i-ex kaGrootman. Umuntu engacishe ngawuyena umuntu ongacishwa unkosikazi wami. Yo, ibini. Hayi, Umngani wakhe kangihlangane naye ehamba naye eBeach ngomnyaka. Nje kwaku 2017 uJune 16 bezikhiphile nje. Umngani wakhe. Engakuba ngathuma yena uNosi ukuthi ayibo ubani lona. Ngeke ngifunde inamba yakhe. nawe wamtholela amanamba uGrootman sisinosi. Ngamtholela. Bajole. And kambani khona ukushaya amanzi la Before nganginako vele la ama feelings for ubungani. So from the onset. sizwane, yes, so kwaba ukuthi ke njenga eseshela uNobuhle sekuphoqa ukuthi ke mina ngistep back, so ngabadedela ke bajole. So kahle kahle indaba yakho naye ihlanganiswe yilo sisi lo. Azo